guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Scan on QR code winner 25 rand. Welcome to Amabenzo to TV. It's the CAF Champions League. Al Hilal 2, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Junior, aka Mr. Squats, Matondo. Steve uqalile man. Uqalile ne. Otherwise ugrand. Angimnandi futhi man. Yeah, sibonile umdlalo. Kwenzeke lento ebesifisa sonke vele. Yeah. Ukuthi bayibhaxa bulisantoni. Isibhaxo siyavulela. Bakushayela kude, yabona bakushayela khona. Ukuthi manje nathi asizokuthoba kanjani obukude le. Ngcono bokuthula eduze. Sokuthoba kancane sibe sikuhleka. Sihlekele emakhoneni masiyochitha amanzi. Ngendlela abayishanga khona iSundowns hayi sijabulile sonke. Sure. Yeah, amabhakanyana ajabulile, iChiefs ijabulile. Mangajabulanga sazi ukuthi waye ungajabulanga wena. Yeah. Ngoba vele sifuna khona ukuthi ishayo. Sure. Kodwa ngicela nje icoach bayibeke. Yeah. Ama-coach ayi-2 ngifuna bangibekele wona angaqala ahamba. Ubani nobani? Ubhuti wabantu. Ubani ubhuti wabantu? Abdul phela. Abdul angithi amazi. What? Lo Pirate. Oh, uyamfuna naye. Ubhuti wabantu ndoda. Angithi uyazi. Sazohlangana nge-28. Ubhuti wabantu? Ubhuti wabantu. Uphuma kuphi lelo? Awumazi wena. Hayi mingalazi. Naye lo Sundowns nathi sisafuna ukuyisikela nje. Ngeke bashaya abantu bashaye kanje thina singakashayi. Nathi sifuna ukugada. Ngifuna ukuhlafu. 3 point phela yemule sihlale ngayo phezulu. Yeah. Manje so mara ni Sundowns izile ekugcineni. Yeah, mayize ekugcineni wathola ukuthi umkwena sekarastile mfethu ayisekho indaba yakhe. Rusile Rodman. Abayekele uAdams. Wabe emhlalisa phansi lo mfana. Good question. I-player lela. Yeah. Umkwena bamhlalise phansi. Ngithi abona uWilliam manje ubhizi. Uwenza imanifesto necup le World Cup. So ubonile ukuthi indaba yakhe naye ayisekho. Wabuyisa uMadala uOnyango. Yeah. So abadedel Peterson adlala. Babemthathelana kanti. So izokwazi ukuthi mhlambe naye uzoba nenhlanhla. Kusetshenziswa inhlanhla ngithi ebholini. Sure, hayiva. Eka William sayiphelile. Eka Mkona sayiphelile. Umdawu naye sayishayile. Sas. Sayishayile umdawu. Nokhuliso. Awuboni bangena ngaye. Phela izithosi bazilibamba zilanda yena. Zifuna yena labamthembile. Zilanda yena straight. Balanda abantu, balanda kuliphi side. Bafuna yena. So ubonile nawe bagcine bemenzana. Bagcine bemlahlela ngaphandle. Last ungenile. Yeah. Wenza 2 goals. Namhlanje ungenile first half. Bangena 2 goals. Sibhekane naye le 2 goals. Qala bemjabulisa manje imlahla phansi. Yeah, so abadedela intwana zidlale and i-defend ye-Sundowns ayikho. Bazomakha kanjani uSilva bedlala so? Ngeke. uSilva lo wenkosi. uSilva bethu ngeke. Ngeba makhe uNtshebe nalo lokozana uNdamala. Hayi. Ndamani hayi azikho. Ngekalungi. Azikho. Mara yona idliwe sazi uRulane naye mayiwina or umkwena lo umukoko mayiwina uyakhuphuka ku number 2. Sure. So nabo bayehla bayaphansi so kumele basibheke. Yeah. Bajabule babuye nganene ukuthi bengaziboni sebengaphandle. Yeah. So uzokwazi ukuthi nabo babone. And then kusasa ke siya eOrlando. Siyazi vele so supportana sonke. Ahamba nani? Obvious. Orlando Pirates. Yo Pirates. Samne Pirates ndele samba neMagesi. Magesi Chiefs kusasa. So basiphetha amakhadi sigcwalisa ugesi. Yeah. Yaze Orlando babridgile so baqhaqisa bonke lababridgile. So basamba nawo lapha yamfethu noma kanjani. Ushipezeze mfethu bathi uthanda imali ehlangene kusasa uzothatha lehlukene. Sure. Ngithi bathi uthanda 100,000 akayifuni lencane. So kusasa ke so basamba naye. Yeah. Bathi baya ku number 2 kusasa
thina sifuna number 2 sifuna number 1 kunje indlela hlangane no number 2 ngoma umthetho siyaphezulu Yeah. sasihlangana ke no number 2 ngoba vele ngithi siyaku number 1 Sure. so ngeke ku1 wakadluli ku2 Iva. so bengacabanga ukuthi thina sifuna silwele number 2 number 2 wabo vele bangayihlala 10 years number 2 asinandaba into esifuna u1 Bad. yeah phela Phela. kusasa hayi sikhona eOrlando noma kanjani Yeah. noma kanjani but igame lamhlanje sonke ayisijabulisile Ngiyathola. nawe ujabulile Yeah. ngiyakwazi uyibhakabhaka phela